Matot zile wudla ungomhla ka-13 so la mina siyasinza lona mehla amakhulu ngathi imbuzi phaphela ba matot okay nithanda ufuna revenge ya sicela revenge nayifoni yami efethu khona umsindo owenza lapho ukwenzala oh yashaya okay ngibebe class ake ongibiza okay bafo bangichabe kuyimanje nje banalo ephambi kwami babathi babhizi abafuna ukukhamba baba waza manje khumbula nishaye yaba ngikhumbula kahle kwayimanje shini revenge kwayimanje imanje man